leli gama elithi impisi aliyona inhlamba. Uyeke uManqele lo uyu-SK lo ithi nizombamba nothi itofu. Ngifuna ukuphuthuma ngingene odabeni ngoba ngibingelela iy'mpisi ngoba iy'mpisi uyazi uma ngakhulumanga ngey'mpisi angibe nako ukuhila ngoba iy'mpisi emahostela ziyimina yabo, ziyimpilo yami. Ayikho into engiyithanda njengabafowethu abahlala emahostela njengey'nsizwa lapho ey'hlala khona zodwa ngoba nami ngiphila leyo mpilo kahle kahle. Ngiyazi ukuthi-ke uma unama-opponent empilweni ayakwazi ukuphenduka ezinye iy'nkulumo zakho ukuthi wenze okuhle akushintshe afake ububi, uyabona. Abafowethu abaningi sebeke bezwa lapha ngithi zinjani iy'mpisi, angithi uyabona. So-ke manje-ke kuthiwa ngidelela abafowethu abahlala emahostela. Cha, akunjalo. Mina nginabafowethu abahlala ehostela kumanje, mina umuzi mina eGoli, kodwa nginabafowethu nje abahlala emahostela behlale ukuthi behluzeke ngokwengqondo befunda impilo eGoli, uyabona. Mfowethu, leli gama elithi impisi aliyona inhlamba. Uyabona besisafunda isikole, ngiyakhumbula nje ngifunda isikole, ngihlala ehostela nginabangani bami engangidlala nabo ibhola babehlala elokishini. Before sehlukane ngangisho ukuthi bafowethu kulungile izobonana kusasa, nami ngisabuyela khona eMpongampisi. Uyabona indawo enabantu besilisa abahlangene bodwa engekho umuntu wesifazane, kungabe kusejele, kusehostela, umuzi ongenawo umuntu wesifazane, ongenamakoti, ongenasisi, ongenamshana, ongenaye nje umuntu wesifazane, kuseMpongampisi lapho, uyabona. Le nto yempisi isuka lapho, uyabona nje eDenver Hostel kuseMpongampisi, yabo, eJiphi kuseMpongampisi, uyabona, ngoba khona iy'nsizwa zodwa, uyabona. Suke kuyilimi nje lokuteketisa nokudlala ngenkotha kwethu thina amaZulu ngoba sidlala ngenkotha uma sikhuluma. Abekho abantu abaqotho nabaqonde njengabafowethu abahlala emahostela iy'mpisi. Impisi ukuthola ukuthi ihleli nabafowabo mhlambe bawu-7 bavuka ekuseni beyomaketha beyofuna umsebenzi. Lapha emsebenzini ifika umlungu aqashe impisi eyodwa, iy'mpisi ziwuphume eziwu-7. Le mpisi eyodwa besiqashiwe ikwazi ukubiza okondla lezi mpisi eziwu-6 engaqashiwe engawutholanga umsebenzi. Ikwazi ukuthi le mpisi ibizwe okondla lezi mpisi ezinye ize iy'jojise zehle ziyobona iy'ntombi emakhaya, zehle ngamaholidi ziye emakhaya. Abekho abantu abaqotho abaphila impilo eqondile njengathi ngoba yimi impisi kahle kahle, ngoba ngiqondisele nje impisi enkulu lapha yimi, yabo. So manje kubuye ngathi abafowethu laba ngiyabathanda basemahostela ngenxa yokuthi abantu abanothando olukhulu kuthina, la yibona abantu abanesaphothi enkulu futhi kuthina, yabo. Nje kade ngidlula eDenver emini, ngiyakhumbula ngidlula eDenver, kunempisi laphana kunempisi evula isicabha, imoto ihamba ifuna ukuphuma ize kimi, uyazi mfowethu, erobhothini kanje yevula isicabha semoto, imoto ihamba, yabo. Ingozi leyo nto leyo, kodwa futhi hayi ukuthi izolimala, impisi strong phela. Zi-strong, yabona. Zirathi kakhulu impisi mfowethu, abafowethu lapha, yabona. Iyodwa isikhatha nempisi ukuthi iphuzelane ingadlile, yabona leyo nto leyo. Yabona-ke into engayenza ukuthi ziphuzelane ingadlile bese lokho ey'bhonga la emapasejini asehostele zithi zithi wethu yabona, ziphuzelane ingadlile iy'mpisi. Yona engikhatha nempisi-ke leyo kuphela, sibanga lokho nje kuphela ukuthi impisi akufanele iphuze ingadlile, uyabona, ngoba uzoyihlula. Sibanga lokho nje kuphela ney'mpisi ukuyithola ishaye zifica ushaya umuntu, ziyasapothana futhi, ziyasapotana, zifica ushaya umuntu, zivele zigixe zithi mbo, zimbulale ngenduku, lisenimbaleka selihamba selimoshile, zithi yebo bafu ubenzeni lo. Azazi uyithola ishaya ulayini, ziphuza imbiza ebabayo, ishaya ulayini impisi iphuza imbiza ebabayo, ziyishine, yabo. Ulayini omude ongasuka lapho uzofika lapha egethini. Ekugcina sebuze ngiphuzelani la, njengoba alivuza nkulu. Orange. So-ke le mpilo yokuba yimpisi iyona eyenza ukuthi ngiphathe umaskandi. Ngaphandle kokuthi ngibe yimpisi, umaskandi ngangeke ngiwuphathe. Uyazi ukuthi mina mfowethu bengihlala ehostela eForce Road, ngihlala kwaMashi eThekwini, eMpongampisi eThekwini ngo-17 lapha kwaMashi ehostela. Ngaphinde ngahlala eForce Road, kodwa futhi kungconywana eForce Road umfazi uyangena kahle kahle
eMpongwe Impisi ngempela kuseDenver, Denver nalapha eJita. Uyazi ukuthi ngihlala kulezo ndawo lezo, yabo. Kuningi engikufundile, uyabona. Kuningi engifundile ukuba impisi. Uma walahla impilo yokuba impisi, lokushaya igoli mfana kithi, lokushaya umhlaba, uyabo. Ngathi uma ngisuke ehostela, sengiqala nami ukuthuthukka, sengithenga umuzi esilungwini. Ngathutha, ngathi uma ngiphuma ehostela, ngaphuma ney'mpisi. Ngicela iy'mpisi lapha endlini, impisi zinekamera. Wakunaka ukuthi ziwu-7 ekamereni. Wakunaka ukuthi ziwu-7. Wakunaka ukuthi ziwu-8. Sometimes ngenza ziwu-11 ekamereni elingakanyana, yabo. Wakunaka lokho, akuhlangene. Awuhlangene nakho. Kodwa nje ngathutha ney'mpisi nginazo. Noma ngenza u-live, ngenxa yokuthi angikwazi uku-acta, uyabona. Mina ngu-original nje mfowethu. Into engiyiyona, mina ngilento engiyiyo. Futhi-ke ngingakufela ukuba yilento engiyiyo ngoba iyona into kumele ngibe yiyo until ngize ngiqede ibanga lami bese ngiyafa. Sengiliqedile ibanga lami. Uma ngike ngahamba ngendlela yakho, wena nobizo lwakho, uma ungitshela ukuthi ngawathenga amatekisi, uyafika ematekisini, beni kukhona ama-owner angomama. Uyangidakela lapho, uyabona. Izinto njengale. Ngoba ubizo lwami, uyabona. Kufanele ngiyeke ngilandele ubizo lwami, lento engiyiyo iyona into engifisa ukuba yiyo mase ngimdala le. Yeah, so nala endlini cishe zona impisi noma futhi ngenza u-live ziyabuya iy'nsizwa ngibuye lapha iy'mpisi ngihleli nazo iy'mpisi yizo lezi ey'hleka y'qhawulima. Bana-ke mfowethu, okokuqala ngifisa ukubonga, ngithanda ukubonga bafowethu ngoba